bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashubane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. uDj Maphorisa usethembise uMethuli weZinhlelo isbhaxu kulandela uThamsolo ngokuvalela uDJ abazamelayo kulomkhakha. uMethuli uke wabonakala ohlelweni lakhe podcast and chill ethi uzwe ngendlebenye ukuthi uDJ Maphorisa kaneme njengoba ekhiphe EP. Lokhu bexoxela ababukeli noza kwaba uSoul Phenduka nokuyilapho uMethuli eveza khona ukuthi uMaphorisa udine uyaveva njengoba ngaqalanga ukucela umbono wakhe nemvumo yokudedela le LP. Nginibekele ngiphinde futhi ngamukele kule channel ehamba phambili kezo. Mina umfeze untuthu wakho malo but ilast bona makumete mhlabe emangapho semusha like kanzo phinde ngicela nixoliseke ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare khona okukhulu kunakho konke. uMaphorisa akalalanga ngendlela enguseqopha ivideo ethi lapho bazohlangana khona noMethuli uzomthela phansi ngokumsukela lapha. Akagcina ngalapho uveze nokuthi yena noMethuli baqhelana kakhulu ngokwezinga, ngeke eqophisana noMethuli ngoba ungumfana omncane. Okusempeleni nje wonke umuntu owenza amapiano usebenzela yena, abantu abameseke kodwa angasebenzisi igama lakho kumaketha ialbum yakhe, kusho lapha uDJ Maphorisa. Abantu enkundleni zokuxhumana bahlukene phakathi ngale ngxabana, babodwa abathi uMethuli uyadelela udinga induku, kanti abanye bathi uMaphorisa kwakumele aphendula ngelanga amsola ngalo hayi enamhlanje. Uqinisekise ukuthi uyambhonya ngempela, uwephula nalemcondo yakhe ngoba ukhuluma umbhedo, kusho ukuvuyiseka. Engabe kungani uMaphorisa sola manje ekubeni kule nkulumo kaMethuli lokhu akuyona into yamanje, kusho lapha nomlaba mpho lapha enkundleni zokuxhumana. uMethuli akamhloniphanga uMaphorisa, asingathathe ihlangothi ebakwethu simele iqiniso, kusho lapha noMaseho esefoloho lapha. Nabaphawule kanjalo ke abantu abathe ukuphawula lapha enkundleni zokuxhumana abacaphune lapha ke ekhasini elakade comment ekade ekubhale khona uDJ Maphorisa lapha. Nokuthi mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, asiphinde futhi sihlangane comment section ke sixoxe kabanzi ngalolu daba. Nganza kwethu izona ke bezihamba phambili esikhathini samanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare khona okukhulu kunakho konke. Nisiphathe kahle libe nosuku lomnandi, nginthanda kakhulu.